Yho, ndizabe ndingakuba iimpathulo zam. Thulani. Izitha zami zimangele. Yeah. Njalo. Maye. Yabantulu wasayise. Nyama ku. Hey, massage ubaba wakho, massage. Ama massage ubaba. Yeah, cool. Shayithatha mnyabuselo. Maye. Kusela senjabulo. Yeah. Jabula yenozi. Jabula yangasolutho. Kanye nokuhlangabeza. Makhehla amabhica abatindlela. Sayisambusela ngibone. Yiso lesikhotheni. Iswa kaDlamini. Ngisho nidladlangadla. Njalo njalo seyise. Duhle sifishane. Njalo baba. Yiyo le ncwadi engafundeki. Njalo soyise. Lo mlomo ongathathi imanga. Njalo baba. Njalo baba. Gedla beyihlekisa. Njalo soyise. Ngoba ngidalwa ngibona. Njalo baba. Uyela mampela. Iswa kaDlamini. Yeah, njalo. Mnikazi wempoti. Yeah. Uyela Petros. Izwe lemnyama. Yeah. Hlula abathakathi. Njalo soyise. Yaba wena ngingasengaliphalada. Yeah. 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 Mina ngabalele. Njalo soyise. Ngangikhona. Enganambhekile. Njalo soyise. Fatna Matsotsa. Hayi babe. Phela bangifungele. Maye, maye. Namanje basafunga. Bathi lethonga lami litawufa. Ndondobala. Cha baba sambe njalo. Njalo soyise. Ngangithabathile ubukhosi engebami. Ngatata mnganakho. Kakhulu. Ngaqonsa kuyebani. Yena wangithwasa bona. Njalo soyise. Baba. Phansi. Yebo. Tulo kule mpaze. Yawusha. Le mpaze kamajoya. Le mpaze kwela umthunzi. Le mpaze kanamona. Yebo kanjalo. Yebo babe. Ya. Kakhulu ngiyabonga. Khulu babe. Ngiyangibonga injabulo. Hey babe. Jabulo lemnandi. Njalo baba wami. Liyahlanganisa mina nawe. Njalo njalo. Hlanganisa izinyanga. Njalo njalo. Inyanga ezinganawo umona. Njalo. Inyanga efiselana okuhle. Njalo babe. Namhlanje mina ngithatha ukuphakamisa ukubonga. Njalo njalo. Uthi yegogo mina ukuhambisana nale mpande le anginansolo. Yebo njalo babe. Ya namhlanje mina kungenza ngibe indoda emadodeni. Kunjalo baba wami. Namhlanje kungenza ukuthi mina ngizethemba ukuthi uma ngingedwa ngingedwa uma ekhona uskoteni ukhona siyaphambili. Kunjalo baba. Ya kungenza ukuthi namhlanje ngibone ukuthi umnyanga abuzanga la kithi ngephutha. Hayi impela baba wami. Ya namhlanje mina ngifisela ukuthi namhlanje lezi nhlamba nalezi fungo elokhu eqhamuka emasayidini ngathi bengingakunikeza amandla. Kunjalo baba wami. Yekhokho wena usazokhula udlondlobala uye phezulu. Kunjalo babe. Uma usuphezulu bese ungidlondlobisa nabantwana bami. Kunjalo baba wami. Phela mina ngelinye ilanga wena wangibiza kodwa siye e-TV ngathi mina ngimnyama kakhulu angingeni u-TV. Kunjalo baba. Ngoba manje TV izophendulwa i-black and white. Kunjalo baba. Ya, ngathi qhubeka uSkebhu yeza uzobese wena uphakamisa yena. Kunjalo baba. Soyise. Ngoba mina namhlanje umsebenzi wami ukugqobha umuthi bese mina ngilwa nalabo bathakathi abazamayo. Kunjalo impela baba. Ngoba thina nawe sathwasa futhi siyawugaya umuthi asiwuthekeli. Hayi yebo baba. Ya, namhlanje gogo kuhle kwakho nami ngijabulile unyaka siyawuvala namhlanje ngenze konke ukuthi abantu bami ngibenze ukuze sizovala la ekhaya. Hayi impela baba. Lokho akuthi ukukhukumeza wena noma ukukhukumeza mina kodwa kukhombisa ukuthi thina nawe kukhona la siyakhona. Kunjalo baba. Manje namhlanje ngithi labantwana bakho laba obakhulisayo ngathi bengaba isibusiso phezu kwakho. Kakhulu kunjalo. Bese kuthi laba abakujikelayo yegogo ngicela ukuthi ungabenzi lutho ungabafisele kubi ubayeke bebe isitebhisi sakho. Kunjalo baba. Ibona abantu abazoqinisa igama lakho ukuthi wena wabenza izinyanga base beyibona ukuthi bengcono base beyawa. Kunjalo baba. Ngoba vele lokho wakini wanikezwa khona vele yikhona ukuyohlala kukuwe bona bazowa uma bethi baphika ngawe kodwa uma bephika ngedlozi labo ba-right benjalo. Yeah. Namhlanje ngithanda ukubonga unyaka uphela bogogo. Ya uthi namhlanje ngibonga nina ingane eningalalelanga abantu bathini nalalela idlozi lenu nalabazali abangalalelanga ukuthi abantu bathini kodwa balalela idlozi labo. Ngoba nami namhlanje yegogo mina ngiye ngafana nawe abantu bathi hayi umyeni angeke thwasise abantwana abaningi kangaka umyeni ligedla ubafaka iy'lwane. Yela ngakhona. Ya ngabe sengiyajabula mina ngathi ya kusho ukuthi mina ngenyanga ngoba abantu bathi ngithwele ukuthwala into enkulu esikhotheni. Kunjalo baba wami. Uma umuntu ethi uthwele kusho ukuthi ya wena uhaya. Ngiyabonga baba. Ngoba inyanga angeke ukuthi inyanga ithwele ngoba iphansi inyanga. Kunjalo baba. Ya namhlanje embalehle kuthi usikhotheni uthwele kuthi umyeni uthwele ngoba bayizinyanga. Hayi impela. Ya namhlanje sengifuna ukuthi ngiye Harrismith ubephinde bengibone lalela make wafika inkunzi emnyama edla nezimbongolo saliphunga mase kuseliphunga sikhotheni ngafike esike njengerezi kakhulu ngibongela mina kakhulu kunjalo. Yeah. Maya Yeah. njalo phela kanjalo. Yebo Ntulu kwababe. Ya njalo. Shayitandla mina ngiyadibonge. Kunjalo phela. Soyise. Kushalo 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 baba wami. Yeah. Yeah. Ya khihla kunjalo. Ngalengoko. Ya kunjalo. Kakhulu kakhulu. Bangasenavi. Ya kunjalo. Kunjalo. Nangipawulela wona. Ya kunjalo. Kunjalo gogo. Bengifuna lokugiya. Kunjalo. Yebo phela. Kodwa ngiphilile kahle. Kunjalo. Ya. Ngibonga semsebenzi. Ya. Ngibongela nasedlozini lakho. Kunjalo gogo. Nabantwana bakho. Ya. Sikhona. Noma ngabe ukho. Kunjalo. Mawuhambise abana badonyana kubonakale. Kunjalo. Tuluka ngenhlonipho. Kunjalo.